Sinibingelele kule channel Ndofana Soweto TV. Lapha ufuna sibhekele insizwa yale ehlala Nkosi kwaNongoma Jonga Elihle. Ukhiphe EP yakhe 3 weeks ago ethi Amadoda Amabili. Wathi ukunakisiseka uthenye ingoma zakhe enze ipromo. Ivoice ithi ayilande kancane uShuni Dlamlenze, right? Kuhle nalokho. Insizwa kuyabika-ke lapho ipromo video yakuthi ike yathi ucasha kancane emculweni, kodwa ke sibuyile yathi ukulungisa lapho nalapho yasikhipha nansi EP enethemba ukuthi abantu bazoyimamela beyilalele be-enjoye both ku Spotify na ku YouTube nakwezinye izindawo enjengoma iTunes, Amazon, Deezer, etc kwezinye izindawo. Kuyajabulisa ukubona lesizwe ke ikhiphe le EP. Singajabula ukubona abanye abantu abangakhipha abaningi, especially endaweni njengoNongoma, njengama NND International. Abanye abantu abakhiphile abafike kwezwakala baqhamuka kuyo ndawo leyo yasehlala Nkosi. Sibonga kakhulu. Lensizwa niphe isupport, nikhombise uthando, qhubeke nayo yenze kahle. Ithole namandla ngoba into yenza ukuthi abantu mhlawumbe begcina futhi uyacula siphinde yama isupport isuke ingekho kahle. Abantu basuke bengameseki ngendlela ekuyiyona yona, kodwa nabantu bayadinga ukuthi ukuze bekwaseka phezu kwento enjalo, abaveli nje bekusupport nje emoyeni, nabayadinga ukwazi ukuthi okay ubani orelease umculo okanje kanje kanje, therefore ngaleyo ndlela sizomsupporta ke nathi nje singabantu, especially ngabantu bangakini, okuyinto enhle ukuthi ke abantu basendaweni bekusupport umculo bophakamisa. Sibonga kakhulu iyaphefuma lensizwa kweminye imicimbi lapha kwaNongoma, including lowe Big Night Music Festival ebilaphana Alindizwe, yes, neminye kade ikhona-ke le ePalace laphana. Abantu bakhangela amankengane, yes, abantu lezo ndawo lezo. So engathi ngawathola namanye amagig lensizwa ke ivele ebantwini. Ngicela abantu bebakhombisa isupport mfowethu. Siyazi ukuthi khona abaculi abathize amaqhawe kwezinye izindawo yena wathanda kakhulu, kodwa abaculi laba kumele baphakamise niqhenga abaculi benu, ngabe sekuduma kakhulu abaculi kwezinye izindawo, nani nibe ninalo italent ngakini. Kumele beprotect bepreserve abafana insizwe njengoJonga Elihle, bebheke ukuthi bahamba kanjani. Laba badinga khona usizo besizwe ngandlela thize. Nomasipala lapho kumele ungenelele khona, kumele ungenelele because ayadingakala amaciko abe khona endaweni, amaciko futhi adumile, futhi amaciko akwaziwayo ukuthi lapha aqhamuka khona kusuma izinkundla ashisa izikhotha. Siyababona kwezinye izindawo, kuhle kakhulu lokho, kodwa kuyafuneka ukuthi nakho lokhu bekubheke abantu ukuthi no, sesi-importa kakhulu, nathi-ke manje kumele kwesithathe izinto khona ekhaya sizikhandele, si-investe, then lo product leyo ibuye izosebenzela abantu bokuphi kwaNongoma. Sibonga kakhulu-ke kulaba abasakwazile ukustreama. Lensizwa ngathi ingaqhubeka-ke ithola amandla ukuthi iphushe, iqhubeke nje yenze music until kuze kuqondane, kuzoqondana. Nje umusic usu-online nje kakhulu, abantu bayabukana online, bayawudlala umusic, abantu bayalenza iqiniso. Noma kuthiwa kuqala kancane futhi umculo bomamela abantu, kodwa uyakhuphuka kancane kancane. Nawe kumele uthole amandla uphushe online, ubambe no live lapha nako TikTok, wenze nje izinto nje ezithize. People will end up knowing you one way or another. Bekuyilokho-ke befuna sibhekele EP yalensizwa ukuthi iJonga Elihle esihloko sithi Amadoda Amabili.